was really like thinking my heart as a literally at that.
Sanibona nike ngiyabingelela nonke abantu abakulayo. Ngiyabingelela ke bonke abantu abakulayo kuleli khasi likaGodole. Njengoba sekuyisikhathi esithe ukuba sidanyana elocation eveza lokuveza imihla nemihla ukuthi namhlanje ilona suku lingaliyo la ezovela khona evelele obala ukuthi yena nje njengopresident wama-taxi rank onkana South Africa umele liphi iqembu noma uhambisana naliphi iqembu ningixolele igama lami ngithemba ngumfundisi-ke enkonzweni ngoba thanje kwayisibongo program director yohlelo lwanamhlanje oluyinqayizivela oluyimvela kancane-ke emphakathini esiphila kuwona nesikhathi esiphila kuwona amengo nezinto ezenzakalayo ezona esiphila kulona. Ngizothatha-ke leli thuba ngoba yonke into siyazi bangakithi ukuthi iqala emkhulekweni iphelele futhi emkhulekweni. Sino Rabbi uGumbi okungiyena oyi-representative yama-Israelites okuyena ozosikhulekela bese emva kwalokho sinomfundisi ubaba wethu ubaba uZwane ozosikhulekela. Umkhuleko izoba mningi ngoba yonke imikhakha yezikolo should be represented. Bakhona-ke nabanye bebesesendleleni bangakafiki ngoba yonke imikhakha kufanele noma kufanele ukuthi beyingxenye yalokugubha kwalolu suku namhlanje luyinqayizivela kangaka. Ngithatha-ke leli thuba ngamafuphi ngiceleke wonke umuntu obukele olalele la elalele khona la ebukele khona ngokwenza kube kubili uyalalela uphinde ubukele. Ngicela ukuthi-ke ngizonikezela uRabbi Gumbi asikhulekele bese emva kwalokho ubaba wethu umfundisi uMangete asikhulekele bese emva kwalokho kuzophinde kubuye mina-ke ngibuye kuhlelo. Shmai Shalagil, Adonai Yahweh, Adonai Shalanu, Yahweh Echad. Izwa Israel, umdali uNkulunkulu wethu, umdali yena yedwa akaxutshwa. Hallelujah, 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 Yahweh. I am here as the founder and the representative of the Hebrew Israelite in the Southern African part. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ani Rabbi Gumbi, Rabbi meaning teacher, master teacher of the thought. Shalom, shalom lachem. Abesikhulekelileyo baba wethu ongcwele uNkulunkulu womusa
baba nasemini siphambi kwakho Nkosi saqala lohlelo ibanathi-ke Nkosi konke okuzokhuluma bese ibanathi baba wethu lamandla onke babize bonke South Africa yonke baba ibuke lolu hlelo bese siyaphumelela baba ngelakho igama elivela ezulwini sikhuleka kuwe-ke mdali wezulu nomhlaba baba ngaphandle kwakho singenze lutho ngaphandle kwakho siyizeleze thatha indawo lawula-ke nakulesi sikhathi egameni likaJesu Kristu waseNazaretha amen. Siyabonga-ke kakhulu ngendlela isimangaliso uma sekukhulekiwe kusuke sekuvuliwe zonke izinto emhlabeni as we all know. Sengizothatha leli thuba ngilimikise kusingayi namhlanje owenze usibe nalolu hlelo lwale press briefing or either press conference live ebukelwe abantu bonkana upresident uMathexareke owaziwa kakhulu la kuma-social media noGodole ake adalule ngoba ngiyabona iSouth Africa yonkana seyiphethwe yinkwalo wonke umuntu ohlezi etekisini useyimisile itekisi eceleni uhuta emeceleni ngiyabona no-rank manager ukuthi manje sekathule ubheke ifoni yakhe ulindele ukuza umbiko ngiyalibona ne-owner selinwaye ikhanda lifuna ukuza ukuthi uthini kahle kahle uGodole. Yebo. Siyaphila kanjani? Siyabonga. Ithuba ilapho. Mina ngifishane kakhulu ngikhona ukuthi ngikhulume ngihleli phansi. Ukhona ifoni engifunda. Ngicela ngithathe. Ngiyabingelela. Ngibingelela bonke abangaphakathi kwaleli abaphumelela ukuthi bebe khona bebezoba baningi ngaphezulu kwalokhu kwabantu kodwa ke into yokuthi niyalazi leli qembu ekusayo uma ngeke ngasho ukuthi ngizobe ngikuphi nozwa kuthiwa ngisafikanga mase ngiphumela sengihamba so sadecide ukuthi asizufaka ilocation ukuthi abantu bebe baningi ngoba okubalekile akubona ukuningi babantu ukukhipha lokhu engizokusho ukuthi thina njengemboni yamatekisi thina njengama-security thina njengabantu abana-35 thina njengabantu abangama-graduate thina njengabantu abama-domestic worker thina njengabantu abanama-criminal record baningi kakhulu thina njengo-truck driver abangasebenzi umuntu ongenalo izwe South Africa ngizokwethula ngokusemthethweni ukuthi iqembu elizosikhipha ehluphekeni lisuse lapha ezweni laseGibhithe esezweni laseKenani iliphi lelo qembu lelo ngoba sesikhathele singabantu base-South Africa sesixhaphazeke kakhulu sekwenele manje ngibonge nje kakhulu embonini yamatekisi ngoba ukube kuthiwa imboni yamatekisi ibingekho ngabe nama ngikho la ukube imboni yamatekisi ayibangabikho ngoba ngithema ngihleli ngibuka ngisembonini yamatekisi ngabona ukuthi no siyaxhaphazeka singaxhaphazani sodwa kodwa sixhaphazwa uhulumeni ophethe ngoba uhulumeni ophethe ngaso sonke isikhathi angazi imboni yamatekisi uyithatha njengebhizinisi elingekho professional kodwa leli bhizinisi likhulu kakhulu imboni yamatekisi likhulu kodwa indlela asiphatha ngayo nangendlela okwenzeka ngakhona izinto ngabona ukuthi akekho umuntu ozoshintsha ibhizinisi lamatekisi likwazi nalo ukurecognize njengawo wonke amabhizinisi akhona ngoba asithathwa notice thina mawungabheka nje bekune-corona i-corona ebulale kakhulu abantu embonini yamatekisi ke zasithenjiswa imali ukuthi khona bazothola imali i-owner azothola imali umshayeli uzothola imali kodwa ufikile embalula wadecide ukuthi engayilethi leyo mali ehambe yoyidla nomndeni wakhe nakasondelene nabo ngabona futhi ukuthi labantu bayaqhubeka namanje basasibuka njengabantu
abangafanelwe izinto ezinhle. So ngadecide ukuthi angisukume ngimncane ngingaka ngisukume ngizama ukulwa naso lesimo lesi. Noma ngingazi ukuthi ngiyolwa ngifike naso kuphi kodwa engikwazi ukuthi sizonqoba kanti ngisukuma nje kukhona iqembu elikhona elizosikhipha ehluphekile. Ngase ngibona ukuthi uNkulunkulu yazi uyakwazi ukwenza izinto ngoba ungivezela nje ukuthi ngisukume kanti bakhona abantu abazovela ukuthi hayi sifisa ukulela umuntu omnyama nibone nani ukuthi eSouth Africa ningabantu ngoba thina ama-South African asibona abantu kofanele ngimtshele iqiniso. Wena uma ungabulala umuntu i-South African ubulala umuntu from outside the country uzobanjwa uhambe uyogwetshwa. Umuntu ovele ezweni langaphandle akabulala i-South African angeke zelandelela ngoba ubulele vele into engenamsebenzi. Bazamile ukuthi besiqede ngekhona besiphungule kodwa uNkulunkulu yena usukazi ukuthi uhlele enqeni kwakhe. Akuzuba kuningi engizokusho ngizothi nje wanyawanya ngoba into ebalekile ukukhuluma noma ukutshela izwe lonke iSouth Africa yonke ukuthi ikona kuphi iliphi ikhaya esiyakile njengamanje. Uyabona nje ngiye ngathi ngihleli lapha endlini ngase ngibhala laphansi ngibhala wonke umuntu engimbona ukuthi uxakekile. Hayi ukuthi engingamshongo la mhlambi ngoba yena mhlambi engabalekile. Babalekile bonke abantu kodwa ke engibese ngibathatha ngiqale ngabo lapho driver ngendlela okwenzeka ngakhona njengoba sengichazile embonini yamatekisi. O-driver abakhulunyelwe umuntu abekho umuntu okukhulumela u-driver. U-driver uvuka ngo-3 ekuseni uvuka ngo-3 wasekuseni eze yoshayisa ngo-9 noma ngo-8. Kodwa ilokhu ngazalwa mina ilokhu kwasuka ngawo lo 1994 angikaze ngizwe noyedwa ekhuluma ngendaba ka-driver ka-taxi driver ukuthi u-taxi driver uhlupheka la nala. U-taxi driver mayifile ungathi kufinja akanako umuntu. So njengamanje singo-taxi driver sidecide sonke eSouth Africa ukuthi leli qembu engizolikhipha namhlanje ilona o-driver abazolivotela. Impela uyabona 95% o-driver abazovota kuleli qembu. Laba abasele ku5% laba abanoyise nonina abadla ama-10 lapha kwi-ANC abadla imali zenyembezi kufanele ngabe kusiziwe umphakathi. I-ANC yayithatha imali iyodla nabangani babo lapha. So sadecide as no driver ngine-group la WhatsApp i-group more than 3,000 drivers besihlezi sixoxa njalo akubangalungi ukufika esinqumweni saleli qembu esifike namhlanje kodwa ngokubona ukuthi yilona iqembu elizotakula umuntu omnyama yilona iqembu elizotakula udriver njobe ngelutho kule minyaka ewu-30 nanamhlanje u-ANC usakwazi ukuthembisa abantu ukuthi uzokwenza okuthize. U-ANC uma ukuthi uyazethemba kungani ungahlali phansi ukhulunyelwe imisebenzi yabo asebenzile kulo 30 years uma kuwukuthi bayabona ngaphela kungani benza ama-campaign. So engifisa ukuzonitshela khona ukuthi singo-driver sidecide ukuthi cha thina sizovotela leli qembu engizolethula nje kungekudala. Ngibatshelile-ke nala enkundleni yokuxhumana uma ngethula iqembu leli uma ukuthi awuhambisananga nami unelungelo lokulokha noma uyangi-unfollowa okwakho lokho. Angeke ngize ngincenge umuntu kufanele ngincenge ukuthi uNkulunkulu ngincenge umuntu ophila la emhlabeni. Angeke azange enzele lutho lomuntu. Njengamanje silwela iy'ngane zethu ake sikhohlweni yithi silwela iy'ngane zethu uma sihambe iy'ngane zethu sizozishiya nani ngoba uzolokhu ukhona iqhubeka iphathe le-ANC ikubuze ingane yakho ukuthi why ningazange nikwazi ukusilwela bebe bengasenzeli lutho. O-driver bayifanele nama-security. Ama-security agacele njengo-driver ama-security. Ngikhuluma mhlawumbe amalanga nama-security ethi bhuti uyazi ukuthi thina nani same WhatsApp singama-security. I-security lisebenza ama-hour amaningi kodwa livele lihole imali engekho ekugcineni kosuku. Ukuxhashazwa khona amakhampani kuthiwa ama-fly by night. Uhulumeni ka-ANC uyawazi la makhampani angekho registered kodwa ama-security asebenza ngaphansi kwaleso simo. Uma i-security lifele emsebenzini life ngathi kufinja kungalandelelwa ukuthi lize lifale li-security life kanjani. Uma i-security beliphethe isibhamu like ladubula umuntu engaphakathi liyajika icala lidla i-security kanjani. Ama-security akekho umuntu owakhulumelayo endaweni ephephile. Njengamanje abantu baphumile ku-ANC fanele wonke umuntu enze sure osengenile ukuthi siyahamba siyakula abantu abamile lapho estradini abalinde thina ngoba sebephumile babe ngaphandle balinde amabhasi azobathatha
okungeyona amabhasi impela lawa ahambayo kodwa balinde nina labantu abafuna ukuthi mhlambe niyobancenga niyofika nje ngani sesingahambi indaweni sikhona bazosuka bonke belakiwa khona. So ngiyanicela ngani zakwethu ngicela ukuthi indlela esisukuma ngayo sisukumeni kakhulu ngoba uhulumeni ka-ANC njengamanje wenza ngakho konke okusemandleni ukuthi kufanele ukuthi bephinde bephathe. And engizocela okubaluleke kakhulu kini, ngicela ukuthi njengoba kuyokhethweni, ngicela ukuthi engabikho umuntu onenhliziyo encane. Njengamanje u-ANC ufuna ukuniprovoka ni-South Africa ukuthi kufanele nina nilwe bese bethi ukhetho balihlehlisa ngoba bayabona ukuthi khona into ezayo. Ngicela ukuthi ningayivumeli leyo, nitshele nabanye ngoba uma nike nenza lokho niyobe nisibulele ngoba njengamanje like it or not u-ANC uyaphuma, bayathanda abathandi bayaphuma. Sesikhathele manje, sesanele u-30 years mningi kakhulu, sihlupheke. Ma ungabheka nje la eSouth Africa imali yabo nemali, ma ungenamali awubi namali bese ngeke uzunikeze ithenda waziwe ubani wena, ungazi lamathenda ukuthi awani amathuba emsebenzi engavuleleki wonke umuntu. Ngicela ukuthi sikumele bafowethu ibuhlungu lento, mhlawumbe omunye ngeke ayibone uma mhlawumbe kukhona la kadla khona la uhulumeni ka-ANC. Ngiqhubeke ngiye phambili bafowethu ngoba ngizonitshela bonke abantu labantu engikhuluma ngabo la abantu esengibe-proof yakho konke ukuthi siyasuka sonke. Angizili ukuzobaqambela amanga la njengeqembu le-ANC abavuka befaka uthayi ekuseni beyoma phambi kwabantu bekhuluma amanga beqamba amanga ngayo yonke indlela. O-truck driver sebehlukumezeke kakhulu. Ma ungabheka o-truck driver baqaleni ukustrike, kuqhamuka abantu from outside the country kodwa ma ufika la wena as a South African uthiwa sifuna i-experience, uzoyithatha experience ungaqashiwe. But kulo muntu osuke ezweni langaphandle afuna experience ngoba uyi-cheap labor. O-driver sebehluphe kakhulu, o-driver truck sebenze yonke into ukustrike abenza yonke into kodwa ngoba uhulumeni ka-ANC akamfuni umuntu omnyama eSouth Africa. Uyabavimba, wenza ngayo yonke indlela, wenza yonke into afuna ukuyenza, wenza yonke into akafuna ukuyenza ukuthi ebe nesiqiniseko sokuthi lokho akafuna ukufeza ngomuntu omnyama uyakufeza. Ngicela ukuthi sisukumeni ngani zakwethu, isikhathi manje. Uma siluzwe lesikhathi, uyabona njengamanje ithuba lokugcina leli, nginitshela iqiniso elingalazi elokugcina leli thuba leli kuthiwa siphila impilo le. Uyabona nje ama South Africa sifakwe emgodini kulinda ukuthi igqithwe. Abantu okumele benyule yithi. Uma thina sehlulekile sizoncetheza ngoba nakho wena udla imali lapha nalabo ANC. Sizofa ingane zethu sishiyo odakeni. Njengamanje thina sesigoqile already odakeni. Asizameni ukuthi ingane zethu ukuthi mana stop sikwazi ukuthi bengangeni lolubisho esesikilo. Njengamanje uhulumeni ka-ANC ma ungabheka ufuna ukudla imboni yamatekisi, ufuna ukudla imboni yamatekisi, ufaka amabhasi. Angisazi ukuthi kuphi la ikuphi la Benton la kade eJimistini se-West lapho nibonile ukuthi bekune strike. Le strike sikhozwa ukuthi uhulumeni ka-ANC ufuna ukufaka amabhasi ekhipha amatekisi. Lento esingeke sivume simboni yamatekisi, ngeke size sivume ngoba uSantaco udla nabo laba bakhipha imboni yamatekisi benze ngathi bakithi, ube ngathi angazi yini organization or yini lento yona uSantaco lo benze ngathi banathi kanti ngapha badla lapha no-ANC. Sesikhathele uSantaco indlela akenza ngayo bafuna ukuzivala umlomo bebekhuluma nini bethi mina angikhuzwe, befonela abanye la eGoli kuthiwa ngikhuzwe kusho iGoli zeSantaco bethi mina ngikhuzwe ngasukhuluma nge-ANC kabi ngisembonini yamatekisi. Mina athi ngikhuluma kabi ngo-ANC ngeke ngikhulume ngomuntu enza kahle. Abasusichaphaza abakaSantaco, abasusichaphaza abasufuna ukuthatha ngoba ma ungabheka iSouth Africa ibhizinisi eselisele elamatekisi 100% ezandleni zomuntu omnyama yilo lodwa. Uma singavuma ukuthi nalo lahambe njengoba befaka amabhasi kancane zonke indawo la ngisebenzela khona ugcwele amabhasi angene elokishini, uhulumeni ufuna ukwenza sure ukuthi imboni yamatekisi uyayikhipha out, and emayikhipha out asisasele nalutho. Konke lokho okunye sekungokwabo njengoba benza lento abayenze lapha eJimistini. Ngicela ukuthi ama-owner engayivumi leyo nto leyo. Uma ufele eqinisweni
umphefumulo wakho uyophumula ngokuthula, ungafuni ukuthandwa ngamanga, ufuna uthandwe ngeqiniso. Mina ngikhathalele ukuthanda njengoba ngikhuluma la, hayi ngoba mhlawumbe ngifuna ukubukwa noma ngifuna ukuthandwa. Mina sengibukile yonke into yenzeka, ayikho into eyenzeka kahle emarenkeni. Bese-ke ngane zakwethu ngizongena kubafowethu abanama-criminal record. Uma une-criminal record kuthiwa hambe uyovota, kodwa ngapha ivoti lakho likusebenzela kuphi ivoti lakho? Angithi uhambile wangaphakathi uzophuma kumasolezo ngoba nabo SABC ba-captured by i-ANC, so bebhale ngaphepheni okade egwetya iminyaka ewu-15 uphume neziqu zokuthisha. Lezo ziqu zokuthisha ezokwenzani? Ngoba lo muntu angithi bathi une-criminal record, athi isigwebo sakho sesidonsile. Manje kungani kuqhutsheka ukuthi une-criminal record engakwazi ukuqashela? Ibona bonke abantu labo abaphume baphela ku-ANC, ngoba vele uma une-criminal record you are nothing with-ANC. Awukwazi kwenza lutho, ngeke uzuqashwe uyozufa impilo yakho yonke. Noma ngathiwa waboshela into encane kanjani, uma i-criminal record isithi you are a criminal if uzama njengoba nge-COVID abantu bebezama amaphoyisa ebabamba, khishwa amasosha ezobamba abantu kuthiwa akawalashe emajele. Ukuba i-criminal lokho ukuthi uzame ukondla iy'ngane zakho. Ake sisukumeni bafowethu, uma une-criminal record you are nothing eSouth Africa, angeke uzuqashwe. Ivoti lakho ungathi hayi mina ngizovotela i-ANC, ithemba kuthiwa lilahlwa, kufanele ukulahleke manje, u-30 years manje, uzoqashwa ubani? At the age of 35 you are reject. Niney'ngane nonke zino-35, ezinye azikafiki o-35. Uma una-35 you are reject. Kufanele ukuthi ivoti lakho efaka kanjani lapha kwi-ANC ekubeni uyi-reject, ngoba akukho la uzoqashwa khona. Iy'ngane ezigraduate-ile zenza yonke into sebefica u-35. Lezi certificate onazo abazali abakufundisile kanzima sekufana nokuthi babedlala, it's a waste of money lento ababeyenza. So ngane zakwethu ngiyacela ukuthi sisukumeni. Ma una-35 nje ngicela usukume ngenyawo. Njengamanje iqembu selifikile elizonikhipha ehluphekile ngoba nge-COVID nahanjelwa abazali. Sekusele nina yini ngathi senabazali. Fanele nondla ingane uzozondla ngani una-35 kuthiwa you are a reject. Bashona abazali bena, abanye benabazange bebabone ngoba uhulumeni wayengafuni nibabone. Abanye basasele nelonda namhlanje. Akazange mbone umzali wakhe, akanasho ukuthi uyena lo wafaka lapha emgodini ngoba wayenenhloso ethize ekwenzeni lento akayenza. So yini into ezokuphusha ukuthi hayi ngiyivotela i-ANC? Umzali wakho wayegoqiwe ebanjwa amadoda ayekhava umzimba wonke. Abavumelanga ukuthi umbono wokugcina sisale nje isithombe sakhe la emahlweni, umvaleli sokugcina. Abanye bashone bebela eGoli, wayekhaya wayesemgcina iy'nyanga ey'ntathu umakhe noma ubaba wakhe noma ingane yakhe, kodwa akakazange ukuthi ethole ithuba lokugcina ukuthi embone, ngoba uhulumeni ka-ANC vele lento ye-COVID wayenze ngamabomu. Hayi ngoba wayenze ngamabomu ukuthi uzama ukusibulala sonke, kodwa wehluleka ngoba umuntu akuyena omuntu kaNkulunkulu. uNkulunkulu uyazi ukuthi umuntu wakho uzomthatha nini. So uhulumeni ka-ANC uhlulekile. Njengamanje ngiyaphinda ngiyasho, bazama benye ividiyo yakhe uCyril Ramaphosa ekhuluma umathanda wakhe wonke ufuna ukusibopha. Wakubona nje ugqoke iqembu iskipha salelo qembu lelo, umisela ukuthi uzobopha. Mina kufuneka nazi ukuthi ngingaboshwa nomnini njengoba namhlanje mina ngizofana nokhululiwe manje obesejele, njengoba ngizo-announce leli qembu, ngoba akukho engizokukhuluma. Kodwa kufanele nikwazi noma ngathiwa ngiboshiwe, ngiyobe ngingaboshelwe ubugebengu, ngiyobe ngiboshelwe ukukhuluma iqiniso, ngiyobe ngingathuki muntu, ngiyobe ngiboshelwe ukukhuluma iqiniso. Silwela izingane zethu. Uma siyeka njengamanje iy'ngane zethu siyothini kizo. Namhlanje-ke mina bengumuntu ongayingeni indaba zokuvota, bengingayingeni lezo zinto zokuvota, bengingayingeni into zokuvota. Kodwa ngokuthi nanti iqembu engilibona ukuthi hayi ngempela umuntu omnyama lizomenyula, ngase ngithi hayi ngiyobhalisela ukuvota, angazodrayiva ababhalisela kade ngibabhalisa la ngisebenza khona, ngeke ngathatha 30 sahamba ngingabahambisa ngathi namba venani labafana sizobe sirejistele endaweni yodwa. Ngicabanga ukuthi 100 and something so driver engihambe ngawo barejista mina ngoba ngilwa nokuthi leli qembu liphume.
ngaba-register sirejiste endaweni eyodwa sonke ngoba sishayela amatekisi. So sizobe sisendaweni eyodwa siyovota endaweni eyodwa ekuseni, siyobe sithatha amakhumbi ethu. Ngibatshelile ngathi umuntu nomuntu imoto yakhe noma siba 100 siyokaka kuleli hholo, sifike siyenza lezi zinto esizenzayo, siqede sigada lezi zigebengu ukuthi ikuphi ubuqhopholo labazobenza. And ngizokwenza sure ukuthi each and every ama-station la kuzobe kuvotelwa khona o-taxi driver kufuneka bebe khona. Ngibatshelile ukuthi angifuni nize ngodlanga, gadani umuntu owenza ubugebengu phela. Manje benambona nje enza ubugebengu bese ndiwasha. Siyakwazi ukuyilungisa njengoba sekungena o-taxi driver nakanjani, no doubt izwe liyabuya manje njengoba kungena imboni yamatekisi, liyabuya izwe ngoba ibibambe kakhulu imboni yamatekisi. O-driver bebengazi nokuthi makuthiwa uyavota uchaza ukuthini, bebengazi yonke leyo nto leyo. Le foni ilokhu ivaleka, ngeke mhlawumbe lekhiphi ilokhu ivale, iyangiphazamisa uyazi. So njengoba sekungena imboni yamatekisi, ngicela ukunitshela ukuthi njengamanje izwe liyabuya, kodwa into ezokwenzeka ekufuneke niyazi, kuzoliwa kakhulu, ngoba balwa ngakho konke okusemandleni. Njengoba nazi iqembu le-ANC ukuthi vele uRamaphosa ubekiwe njengesithusi laphaya, ubekiwe, bakhona abelungu abamphethe. Labelungu abamphethe bazokwenza sure ukuthi bakhipha yonke inhlobo yemali ukuthi belwe nani, ngoba nizolithatha izwe nilibuyisela endaweni e-right. Asikaze sibe nayo freedom thina, sezwa amaculo kuthiwa freedom is coming tomorrow. Asizange sibona leyo freedom thina. Mina ilokhu ngazala kaze ngiyibona. Njengamanje la ngizoqala uku-enjoy freedom. Njengamanje ngizoqala nje ukungena enkululekweni si-enjoy freedom yangampela, hhayi le kade bethi freedom singayazi ukuthi i-freedom eyenze njani. So ngiyanicela, ngicela ningavumi noma kungathiwa nibeke amagazeti noma bengafika beyiphephule, ningali nabo. Bayayazi inhloso yabo bona. Phela umuntu uyabona umuntu kufanele silwe nalabantu nge-psychology not physical, sibashayeni ngalento. Sikhuleni noma ngathi umncane kanjani, kodwa uma kuleli qembu zama ukukhula ngokomqondo, usondele nabantu abadala abaseduzane abazokutshela ukuthi ungayenzi lento, ngoba sake sami njengamanje benza yonke into esemandleni ukuthi ukhetho luhlehle. And banazi ukuthi uyabona lento akayenza eMoses Mabhida leyo umkhonto. Thina singamaZulu siyawazi umkhonto ukuthi uchaza ukuthini. Umkhonto uchaza impi ukuthi akuliwe umkhonto. So njengoba benza kanje, bakhona obhekisele, bakhona laba abangamaZulu abala emva kwakhe abathandaza uRamaphosa. Ibona benza ukuthi uRamaphosa ewuthathe lo mkhonto ewuphakamisele phezulu, ngoba bayazi ukuthi nina ningamaZulu nizothi lo muntu uyadelela lo uthi akuliwe, vele usho njalo. Nina ningayi lapho enganiphusheli kuleyo ndawo. uRamaphosa akayazi lento ukuthi umkhonto uma uphakamisa uchaza ukuthini. Bamchazelile laba abaku-ANC oBlake Zimande noBhekicele, bamchazela ukuthi umkhonto uchaza ukuthi ukuze labantu bezolo, ngoba ngeke beyivumele into ukuthi uphakamisa umkhonto uphakamise khona bezophakanyela umoya. Ngicela ukuthi ningayivumile, ningavumi ukuphakamisele kumoya. Uyabona nje othisha uzubona uhulumeni ka-ANC wonakele kanjani. Khona labo kuthiwa ama-extra teachers, iy'ngane equalified kodwa ama-assistant teachers, kodwa kuthiwa lezo ngane lezo ziyitoho kodwa ziqualified for ukuba othisha. But we create a job. Ba-create umsebenzi umuntu enetifiketi zokuba uthisha kodwa kuthiwa akabe yitoho. Nize nibona ukuthi uhulumeni uyasichaphaza. Njengamanje uma ungabheka la elokishini, iy'ngane ziyumlutha yey'dakamizwa, bamvala uXolani ethulwa ney'dakamizwa, ngoba iy'dakamizwa yizikhulu ze-ANC eziphethe lento yey'dakamizwa. Uma ngabuza nje kunama-drugs asuka ko-Nigeria kuphi afika kanjani la eSouth Africa, angena kanjani ngoba kuyagala. Iy'gebengu ey'nkulu zama-drugs yibo labaphathi be-ANC. Njengoba nibona iy'ngane ayibazi ukuthi ezabo iy'ngane bayifihla phesheya, beyifihle kuphi. Lezi zethu zila sinazo la eduzane, angeke size sikwazi ukwenza lutho. Ngicela silweni nohulumeni ka-ANC. Njenganamhlanje mina ngifana nozelwe kabusha, ngizobe enjoya i-freedom kuleli iqembu elizongena, ngoba definitely sure ayikho into ezovimba ukuthi ingenele leli qembu njengamanje.
akukho nokuncane okuzofika kodwa uma nina nigweme ukulwa ayikho into eyabenza ukuthi kuphumelele ngokulwa ake siqaleni isivoteni qala bese sibona-ke emva kwalokho ukuthi izinto zihambe kanjani so bese sibambe inguyazana futhi sixoxe ukuthi wemadoda siphumelelile sezenjani asiphumelelanga kanjani siyibambe lapho kungabi umuntu nomuntu mazenzele sibe imbumba futhi singaxabanini kuleli qembu akuzelwe ikhundla abafowethu akuzelwe ikhundla kuleli qembu asisebenzeni kanzima funa uqala usebenze kanzima ukuze umphakathi uzokuthemba ungeze eqenjini ngoba uzele ikhundla ngoba leyo nto izomoshakala fana noma uzoba unesi bakuthuma bathamba ofunda kanti wena ukho lapho kule nto yokunesi vele uzofika umoshe ngoba ingqondo yakho ayikho lapha uma uze ngesikhundla eqenjini angeke uzukwazi ukusiza labantu asebehlupheke iminyaka eminingi kangaka ukuthi bekwazi ukuphumelela lungile ngathi zakwethu angihlabele phambili ngeke ngaba angizubasho ukuthi abakuphi ngeke ngaba nomhlangano amaphoyisa ayakhala kakhulu sengihlangane nawo mhlawumbe ikhawe ethatha amaphoyisa ayangitshela indlela aphethwe ngayo kodwa athi ungasivezi ngeke ngingaveza ngoba uhulumeni ka-ANC ngendlela akhohlakele ngayo engawaxosha uma ngingabe ngikhulume ngithi amaphoyisa asesiteshini esithize engangihleli nawo sihlangane sixoxa yonke lento kodwa ngoba abanalizwi uhulumeni ka-ANC ubavalile yithi-ke amavoyisi amaphoyisa esizotshela izwe ukuthi amaphoyisa asesithathile isinqumo ukuthi ahamba ayasuka njengamanje aza lapha kuleli qembu esihamba nalo asekhulumile lokho elinye isosha lingenile lapha kulive la ngifona sebengifonele eceleni lathi wegodole sengimisile njengoba ngangena kulive wakho ngakhuluma ukuthi thina siyayithengela amabhuzu siyayithengela i-uniform kanti kukhona abazorekhoda leyo nto bayithatha ngamiso ngambuza ukuthi njengoba usumisiwe ikuphi okufanele ngikwenze mina ngoba ngifuna ukuthatha ama-further step ngale nto yakho uzizovele ubaba ngoba yikho into erong wayikhuluma wawukhuluma iqiniso ukuthi nini i-uniform niyathengela nithathe niyobekwa la umuntu angeke ezebeke ngishingane yakhe nithathe niyobekwa kulezo ndawo kodwa-ke ngenhlanhla bagcina bekuzwile futhi lokho ngoba uphoyisa ngenza ama-voice note wawathumela bambuyisele ngoba yayingekho into isosha yayingekho into ababemisele yona wangifonela wathi bangibuyiseli emsebenzini ngibathumelele lama-voice note lawa ongenzele wona i-issue yama-drugs bafowethu i-issue yama-drugs iyayibulala iy'ngane zethu iyalibulala izwe iyalibulala ikusasa ley'ngane zethu ama-drugs afana nalo 350 onikezwa iy'ngane lo 350 ufana nama-drugs awuhlukile nama-drugs ukuthi unikeze impela ama-drugs uma uyinikeza 350 why lo hulumeni ka-ANC engathathi lo 350 akhande amakhampani eqashe iy'ngane esebenze uma kuwukuthi ufuna ukusiza i-South Africa kungane funa ukuthi ebanikeze ama-350 ubabulala ingqondo ukuthi bona bazi ukuthi hayi imali bayaphiwa le mali ungenzani ngo-350 kuze ubona Ramaphosa useziphi ukuphuku ngampela uthi lo 350 ngithenga ngawo ibroso ngamangala ngathi hawu shuthi mina yimi isibili angazi ukuthi khona abathenga ibroso ngo-350 dala ngafuna ukuvula ikhampani uRamaphosa wathi ngo-350 uyakwazi ukuvula ikhampani ngivula amakhampani ngathi hayi mina nginezini impela angingitshela ngivula amakhampani ngo-350 angingazeke ngawu-aplayela angazi nami ukuthi yini ngingazange ngu-aplayela angazi ukuthi kwenzakalani ngoba erenketi babo-aplayela ama-350 ubuthaphuthaphu mina ngasalele emuva nje angangazi ukuthi vele bethi kanti wena u-350 ngithi hayi ngizowu-aplaya kanti ngizobona ukuthi hayi le nto akiyo uyasixhaphaza uRamaphosa le nto akayenzayo awukwazi ukuthi unikeze abantu u-350 le mali okufune ngabe lo 350 okufanele ngabe nayithola ngazi wathi ofuna bo-3000 bani kodwa ngoba uyayidla nekhabhinethi yakhe ngithola ama-350 u-350 akanamahlobo ngathi wena uzonikeza ingane yakho u-350 ushawa amahlolo izothini le ngane kodwa yena uyakwazi ukunikeza i-South Africa eyinikeza u-350 uthi wokusapotha umndeni uma usapotha umndeni ngo-350 unonkosikazi ey'ngane utshela umama ngisawukhipha u-350 laphansi uzobuya nani uma ubuya lapha ngisho umama umnikeza u-350 uthi akawuthenga ama-cosmetic into zokugeza uyobuya ethi ishodile leyo mali leyo into engekho lowo 350 lona njengoba ubona kwenzeka nje ebablend zimandeka ngiyiphathi bafowethu ngoba iqembu labo linabantu abawu-7 abawu-6 ungazi ukuthi manje uselapha kwi-ANC uyiqedile imali yengane
lezi la NSFAS umzala wami nje uthi ukweleta 180,000 kodwa ubefunda lapha e-university sebembambileke manje ngesifundo esisodwa kuthiwa akakhokhela 180,000 before ezograduate uzowuthatha apho umzala lo 185,000 ekubeni ubefunda ngawo lo NSFAS. Ngani zakuthi ake sisukumeni, ngicela sisukumeni sime ngenyawo, ngicela nisukumeni uhulumeni ka-ANC sesikhathele yiwo indlela owenza ngayo. Lo 350 wena uyadecline, bakhona abanye mhlawumbe akwake badecline lo 350 ma u-ani wakhe kakufakela u-500 noma 1,000 hawu le mali engaka baba bazi 1,000 kwi-akhawunti yakho awusawutholi lo 350. Ma udecline lo 350 uyakuphi njengoba ureversa nje, uyakuphi lo 350 lolo? Ngicela sivule namehlo, ngicela sicabangele iy'ngane zethu, singayi utata uMandela. Utata yebo alikho isoko elingenasici, unakho kusho unakho kubi, kodwa utata usaphumula ngokuthula wakwenza okwakufanele akwenze emhlabeni. Nathi asikwenzeni okufanele sikwenze emhlabeni before sidlule. Uzokukhunjule nawe kuthiwa wenza ukuthi nokuthi usiza abantu ngokuyiqiniso, ngoba uma sihleli kanje sisazolimala kakhulu. Kodwa nje mina ngithembisa khona lelizwe kulonyaka lula kwazini lokho, akuhlale engqondweni zenu ukuthi labantu bazofuna ukusibulala, bababona bonke abantu lo nalo baney'ngaba enzima kabi labantu ebizwa nge-NIU KwaZulu-Natal, okufanele ukuthi uma usuwenze lento e-right bese ushawa bese uqeda ufumbathiswa isibhamu kuthiwe hayi ubesidubula nathi bedubula iy'moto zabo la emasayidini uqanjwa mama wabona ube wabona le-NIU ukuthi idubula umlungu, wayibona kuthiwa idubula indiya uthuthulwa abantu abamnyama. Angithi bayabanga nathi abasifuni, abelungu abangasifuni manje bona bathunyiwe ukuthi yenzani nje. Manje kuyabaphoqa-ke ngoba phela eziswini zabo balambile bafuna ukwenza lento. Asibakhipheni ngevoti, kayikho enye indlela sobakhipha ngayo, asibabambeni ndaba sonke. Ma unengane yakho elo 15 years sukuma nayo uyovota, uyitshele bukhoma ukuthi mntanami kunje. Ma ngafa namhlanje uzosala emanyaleni, nanti iqembu asiyekile sokwazi ukuthi sithole inkululeko. Uzoba ama-traditional healers, abelaphi bendabuko nge-COVID bafike namakhambi. Uhulumeni wayebachitha left right ethi ayilungile leyo nto, ayisebenzi leyo nto leyo, ufuna lawa sentshonalanga. Abelaphi bendabuko abanayise namhlanje thina sazi ukuthi amaqola abelaphi bendabuko ngoba baqale baphikwe uhulumeni, savuma nathi ebaphika phambi kwethu, kodwa imithi siyayisebenzisa siyazi ukuthi iyasebenza, kodwa siyabaphika abantu bakithi. Uhulumeni ayikho ma ukuthi nje wakwezwa kuthiwa hayi iy'nyanga zenzela ukuthi engaphumela obani ukuthi zike zenzelwane inyanga. Bayifanele nje nalaba sematekisini uphuma ama-budget, uphume amabhasi kuphele amatekisi ngoba si-useless, ngeke iphume i-budget yamatekisi. Kodwa into ayenzayo uma ngekuthiwa nje igoli lonke ake kumtekisi ningabuka imihlobo nibone ukuthi ngampela sikhulu kangakanani, kodwa nje kuvele kwenziwa. Bese kuzoba indaba yamakhosi. Amakhosi aphethe asecela kumakhansela ihlazo, acela kumakhansela inkosi icele kwikhansela ukuthi ngicela ukuthi endaweni yami ubani olunqinda amandla uhulumeni ka-ANC sentele ikhansela le-ANC ubanqinda amandla, inkosi yocela kwikhansela ucela indawo ukuthi ngicela ukwenza ukuthi endaweni. Amakhosi-ke ngihlangene nawo, ngeke ngahlangana nanesilo sabesuthu, benginesilo sabesuthu ngihlangene naso, ngahlangana namakhosi amaningi besixoxa, sihlangana ngale ngasese sixoxa ngale ndaba leka-ANC oyenzayo. Ngithi hayi nina nje asipeni nje, ngizokwazi ukuthi nathi nisithathe nisibeke, sengihlanganele namakhosi ngicabanga ukuthi 100 amakhosi ade ngihlangene 180 amakhosi ade ngihlangene nawo ayibhula, sibhunga yona le ndaba ka-ANC yokuxhashaza kwamakhosi ngoba yaxhashaza. Uhulumeni akamkhulu kunamakhosi, njengoba eseyibona yena ukuthi mkhulu kunamakhosi, echoma ngemali yabakhokhi bentela ethi ngizonikhuphulela imali. Kufanele nikwazi makhehla ukuthi le mali ka-ANC akuyona ka-ANC leyo mali,
bayengamele mayiphuma namhlanje ANC leli qembu leli Soul Votel lizonikeza nje imali engaphezulu kwale nikezwa akuyona yabo bengalokho bethi sizoniphuca banamanga angebe niphucele ngale badabile ngebenze leyo nto leyo bayenza thina mhlazane safa mina mhlazane ngafi la ngiyothula khona ngokuvala umlomo noma kungaqhamuka kuthiwa sekuzi NIU angeke ngivala umlomo mina ngiyokuvala mase ngi 6 feet underground ila ngiyovala khona umlomo ngiselana nje noma benganqamla umlenze ngole ngikhulumile uma bengakasusi ikhanda ngole ngivulele umlomo ngitshela abantu iqiniso uzoba abamasonto nawe lezwane njengani kumele ekhuluma ngani ngoba akanikeza ngisho umhlaba kodwa uyakwazi ukuthatha abantu bangaphandle ebanikeza umhlaba ethi khanda isonto abazoqola abantu nina ama-South African amasonto ala ngeke ninikeze umhlaba kuthiwa khanda ubhazabhaza kwesonto uma uthi ungathi ungena emola wanikeze uhulumeni umhlaba kodwa nina ngeke azanikeze indawo ethi khanda isonto ngoba akafuni wonke umuntu uze engafuni ngisho abefundisi njengoba muzumfundisi wami angayithandaze Mosmabhida ethi amakhadi kasasa seyikwameni kodwa bathi ANC umthandazo njani lo abefundisi mhlambe ngangichazela mhlambe yimo ngazi mhlambe yimo dideka ukuthi ichaza ukuthini leyo ukuthi ungathandaza ngempupheko yomuntu utshela abantu ukuthi umsizile umuntu ilento esho omunye umculo wamaskandi ethi ngizogcina nginqama usizo lwabantu umuntu mayesiza abefundisi indlela umfundisi lo abenza ngakhona uthi sibabakhela imigwaqo kanti akathathi labantu abalayo babuyisele uNkulunkulu etshela uNkulunkulu ukuthi zobe zikuthi uzositshela ngamakhadi asesasa ukuthi ukhuluma nje aseyikhwameni akhona vele hayi kodwa uhulumeni ka-ANC imali yey'ngane zenu njengoba iy'ngane zenu zothisha zamaphoyisa zisebenza onesi zisebenza emafemini imali yey'ngane zenu uhulumeni ka-ANC akanamali ayikho imali akanawo uhulumeni ka-ANC nencane ayikho nencane uma sizovuma njengamanje ngicela sike sifundise ogogo nomkhulu ogogo nomkhulu basengale nto ukuthi erenkeni-ke sengihambele inqwaba yamakhehla lapha erenkeni ngihlale phansi nalikhehla wemkhulu le mali oyiholayo ekabani hawu weba-ANC mntanami ngithi hayi kukahle akiyo ingane yakho njengoba iyiphoyisa nje imali yayo le ngane yakho leyo hhayi ukuthi ekahulumeni ka-ANC akiyo njengoba leli qembu kuzongena angeke niholele imali enihola 2,000 bani amakhehla funa abaholo 7,000 something kodwa ngoba uhulumeni ka-ANC uyanonsula uyadla babone ko-500 billion bebeka imali phansi komatrasa imali yenu lakayithatha funa behola ama-7,000 kodwa uzonoholela lo 2,000 lo 2,000 ohamba uzela edolobheni uma ubuya edolobheni wonke usuphelile awuwazi ukuthi umi kanjani so ngiyanicela kakhulu ngicela ukuthi siphume njengamanje uyabona sincane kakhulu isikhathi esisisalele umuntu akekelwe ngakho konke okusemandleni njengamanje hhayi ukuthi nilwe ngezandla sengisho ukuthi niye ebantwini niyobatshela iqiniso fanele silwe nje uyabona uma kuthiwa this is the last kick of a dying horse isibhakela sesokugcina lesibhakela kufuneka sisebenzise lo nyaka ka-2024 kufuneka sisebenzise ngoba wasigeda njengoba thina sesizikhiphile sabona isizwe ukuthi sifuna ukwenyula abantu abamnyama angeke isalunga njengoba nje basibona bazodila nathi kabuhlungu kakhulu so kufanele ukuthi noma kathiwa bengakusondela kanjani bethi wena sikubonile wena kwezi 1 no 2 no 3 uthi mlomo wami kuyobonakala ngoba vele bafuna ukuthi ulwe ningavumi futhi benixabanise nodwa omunye ethatha indaba ngalo ehambise ngapha ethi umbona lo usefuna ukwenza ukuthi ningaqhathwa izitha akakwazi umuntu egqokele isikibho sigqokile entombi qhamuke loya ezohleba nangobhuti usho ukuthi inyoka igqoka isikhumba sefu akufuye lo cabanga ukuthi uwuye so iqaphele leyo njengamanje bazonhlangahlanganisa ngendlela okuzokwenzeka ngakhona bese kuba oma bethu abasebenza ezindlini laba ababiza ngama-domestic worker abaxhashazela ukuthi akube kuhle nkosi yami yembuke erenkeni umbona uma ukuthi usekhulile usehamba kanje uma uthi uyambheka le maqakaleni adubile amaqakala hhayi ukuthi uyathanda kathanda
kodwa ngoba uhulumeni ka-ANC akakwazi ukunakekela abantu abadala. Umama usahamba akakhulunyelwa umuntu uchashaza ukulunga into eyinqaba. Bangaka abantu befa befela lapha la basebenza khona emakhishini, kodwa akakhulunyelwa. Ufisa ukwenza nimthatha uma wena umhambe naye niyomngcwaba kungalandelela kungeziwa lutho. Fanele siphinde futhi uhulumeni ka-ANC sithi siyaqhubeka siyavotela. Never. Angeke izenzeke leyo nto leyo. Bese kuzoba ile education ekhona njengamanje. Othisha bagcwele. Mina nje bekade ngifunda khona mina ngicabanga ukuthi ngiqedile esikoleni. Bengifundiswa othisha from eZimbabwe. Bekhona othisha bala. Bekhona othisha bala abanikezwe ithuba. Ukunikeza asisho ukuthi bengabaqashi othisha baseZimbabwe. Asikusho lokho. Abasebenze nabo kodwa akakhombisa uhulumeni nawo ukuthi unendaba nalabo othisha bala eSouth Africa. Kubuhlungu ukuthi kunabantu kunama-graduate hayi noma bengawuripota ungavele uyivalele lokuzana, ungavele uvalele live uma kuba uripota ngoba vele bakhona abaripota ngithi ungavele uvale uma kuba uripota lapho. Angeke ngize ngiye ukukhuluma lezinto engikhuluma ngendaba ukuthi abe-ANC laba reporter lo live lo. So angeke ngize ngilongikhuluma uma kuba uripota uvale abantu bawubona ngamavideo. Angeke size siye ukukhuluma ngendaba yakhe. Ngeke sikwenze lokho. Okay, kubeka ngaphandle. So ngiyanicela ngani zakwethu mina noma ngathiwa bawuvala lo TikTok angisene ndaba nawo. Angisene ndaba nakancane nawo. Sengizotshela nje abantu yabona namhlanje ukusuka namhlanje nizobuka umhlolo into engizoyenza. Nizobuka into engaze nenze nawe nambona umdlalo oqhamuka from nowhere ezolwa nabantu asebe professional. Ufana nomdlalo osuka le phansi eyodlala kwi-bat case. Osiri Ramaphosa lethimba lakhe ngizobadlalisa injenje manje. Ngizobe ngibafaka amamandla. Sonke bazibuza abakwazi ukulalela kusuka abalali uyabona nje mo-ANC ukuthonga ukwazi uze kuze umama yini hayi ukuthonga kukho akulaleki sila emva kwabo. Bazi iziziphi ukuthi yela abafana bafikile. Bazi iziziphi ukuthi abafana bafikile. So ngiyacela ngani zakwethu kuzoba ilaba amanesi bafothi nge-COVID hayi angize ngibazwele kwesinye isibhedlela ngapha ngithi uma ngiye khona ngithi uNkulunkulu wami labantu bakwazi kanjani ukumelana nalesi message. Ngabe ngala esibhedlela la ibhala nge-COVID into engayibuka lapha esibhedlela ebhala into engayibuka phela isibhedlela sasebhala ngazi ukuthi sisebenzisa mangaka amalokishi asebenzisako. Ngicabanga amalokishi asebenzisa ibhala mhlawumbe ayi-4 or 5 or kuya phezulu asebenzisa ibhala ngama ngathi umhlobo ngifike ebhala ngabo into engangikuyibona emhlabeni kuyile ngazana abantu ababehamba nge-COVID. Ngokungathi kusesilahweni uma ngithi ngiyangena lapha ngiphelezele omunye umfana ishonele uma wakhe yeyi babekwe engcwembeni wena wabona imbuzi bekiwe ngathi uNkulunkulu wamshembelana kwenzakalani. Amanesi ngaleso sikhathi nawe uyabona abuye esabe ngithi labantu badinga i-counseling mase kuphele yonke lento. Babe bayiswa lapho kulezo ndawo bebhadale nalezo mali. Abakaze bethole niks. Kodwa indlela abasebenza ngayo bangama-hard worker. Uhulumeni akanenda ukuthi uyi-hard worker. Bese kuzoba odadewethu ngizomcela kakhulu odadewethu ngoba into emosha odadewethu kakhulu lamathenda lapha ku-ANC okufanele ukuthi uqome kuqala before uzothola amathenda. Ukhona omunye usise Thusi Sibongo ayabura Ramaphosa unamanga angabazishindula so ngiyanicela ngani zakwethu ngicela ukuthi kusukunye kuliwe silwe nge-psychology njengamanje izo sesithathile sekufuneka thina-ke manje indlela esizokweza ngayo. Uyabona mina kusuka namhlanje nizobuka imhlolo engizobe ngiyenza. Ngicela nje ukuthi ongangifolowile uzungaphuthele namhlanje nje jalukile namhlanje nje hawu niphume nobomvu namhlanje niphume nobomvu amarenki wonke ngiyacela ukuthi ningeseke. Ngiyajabula nje ngoba nabe mboni amatekisi
bakhona sengihlangane kakhulu nobaba abaningi embonini yamatekisi bathi impela mfana uyibambe khona sesikhathele lo Santago lo Hlevu Sixhaphaza njengamanje siyawukhipha imboni yamatekisi nginikeza isiqiniseko 100% uzovotela leli qembu esiyabili lokho kufanele nikwazi ngiyanicela ngani zakwethu ngicela ukuthi njengamanje ngicabanga sesincane kakhulu isikhathi esisele ngicela sikumele siye ebantwini abantu bamile babeka nje wena wabona abantu belindi itekisi ebus stop noma ibhasi basilindile uma kukuthi uyabona ewadini yakho bayahlula ngikhona ngiyakwazi mina ukuattenda abantu ngibatshela iqiniso angiyini nabo ngibatshela iqiniso ngiyakwazi uyabona uma ukwazi ukujika imikondo yabantu ababili usukunzima kakhulu ubajike bevumelane nawe lento ishoyo ababili nje angibaphathe kuthiwa sebe-10 usuku uprofessor ukwazi ukushintsha imiqondo yabantu abo-10 belalele lento ishoyo ukuthi hayi lokhu fanele uqinisile mina ngiyacela ukuthi nombani mina ngifisa ukusebenza kakhulu uma ubona ukuthi ewadini yakho mhlambe kubaluleke ukuthi khona ofuna ukwenza ngithinte mina ngizofika qathatha bangazi abantu abaningi mina ngigcwele emafonini too much la emafonini akekho ongangazi ongathi akangazi angazi ukuthi usukaphi kodwa nje ngisho amaphethe bebona umkhuluma ngombuzo yamazi uGodole unkulu kuyamazi phela akekho ziyamkhombisa ingathi ngibona mkhulu nami uGodole ngishingane encane iyangazi so ngiyacela ngani zakwethu njengamanje abantu bamile bengila kwenye indawo ikhansela le-ANC lapha ikhansela le-ANC bekunesiteleka la liyafika ikhansela le-ANC uthi omunye umama akazi ukuthi ngiwudriver ngimile nje ngigoqa izandla uhlele evelini nami bejabulele ukuthi usetholile yini lana ugqoka isikibha esikhulu se-ANC anothatha lezokibha nifinyise ngazi iy'ngane noma usule inyawo noma ubone endlini usule ngaso usithathu wangifika usule ngaso ugogo uthi usebona ngami ujabulela ikhansela noma uyancengela uthi hayibo hey angizubiza ngegama ngoba ngaye ngathi umbamba nangamawashini kwasekonakelele ukhansela lo yena bamba ngamashini ngibhanqa nemoto yakhe kwasekonakelele ngoba ezizinto ufuna ukulungiswa ngaleyo nto leyo azilungi mawusaphuma ngomlomo ukhansela-ke ugogo uthi utaxi driver uthe usikhombile njengoba kunestrike wathi wena nawe ngiyanazi ngizoze zindlini uthi ukhansela hayi khululeka lapho ngizobasolva ngizohamba ngekule association yakho ngithi yeyo lapho akangiboni naye lo khansela ngithi wangigcina kudala lokusasixabela esandokungena ngithi yona gogo hlukane namanga yikho lento ikhulumayo mina bengiyikhona la ekuseni ngenzela ukugada zona lezi moto ukuthi singabi nenkinga uqambelana namanga ubani obewakuthuka ubuya kwena wathula saze saqeda uxoxa ngantshela ukhansela yeka abantu labo uyabona labantu laba be-ANC labo sebifundise nabantu amanga ukuthi umuntu evele esungula amanga nje eqamba amanga unamanga lo muntu akekho umuntu okwamsukela akekho umuntu okwakhuluma naye so bafowethu ngiyacela abantu baphumile balinde nina bengifonela nami uJobe ngithi Jobe awukutshela abantu ukuthi akaphume wonke umuntu okuleli yaqembu ukuthi hey ibonakala abantu bamile ene bawoze bedinwe njengamanje asiphumelise ebantwini siyokwenyula izwe ngoba saliyeka kulonyaka kuyavala ngizolibonga nje ithuba ngani zakwethu kuningi engingakusho kungaze kushona ilanga into elanga phakathi kimi kodwa sengijaha ukumemezela leli qembu akusavumi ngilindi ngifuna abantu bezwe manje sengihlale kakhulu nalento ngathi ngizomemezela ekuqaleni hayi umawana wathi hayi awuzela-ke sixoxe kanti khona bahambe babonke ngine-influence eningi ebantwini kanti sebehambe ngale bayomtshela ukuthi hey ingane yakho lento ezoyenza ilungile ngo-1 no-2 no-3 umama khuzwa ababazi ngabe sengiphinde ngixoxa naye ngamtshela ngathi hayi bakuxhaphaza lapho ayikho into ezokwenzeka kodwa kufanele ukwazi ukuthi mina ngiyindoda uma kwenzeka okwenzekalayo wokwemukela isimo mase kuthiwa kwenzakalile okubi kimi wemukela isimo ngiyindoda ithuna le ndoda seceleni kwendlela njengoba sengiyithathile le ndlela engiyithathile angeke ngisayiyeka ngizoyiyeka uma kuthiwa leli qembu esiyakilo selithathile mali ngingakathathi ngizolenza into uma kuthiwa
kulokhu nje kodwa hayi o-driver ngime ngabo ngoba yibe neshow yabo esikhuluma kuma-WhatsApp group njengamanje ngizosukuma ngiye emarenkeni ngizobe ngihambela wonke amarenke ngiyabo-driver ngiyobatshela ngikukalela nike bafana manifika lapha nithi zizakazaka lapha kuphela ngiyobatshela abadingi nokuthi o-driver yoma nabo uthi yazi bafowethu hayi u-driver la uyabona la uveluda akabuzi abanye bangibisa ngihambe bethe ipotole kahle awuzelani uthini manje sengabahlebela-ke bona ngoba kunama-voice note amaningi ngabatshe uzibabona baneqiniso lapha egruphini yabantu abawu-3,000 aze kuthi ne-voice note eyodwa ngabatshela nathi bafana angithi nithi niyalithanda leli qembu bathi ngathi ama-voice note awangaphucuki-ke ngingakakhiphi lutho lokhu engikukhuluma nani la akungaphucuki akekho noyedwa ongangitshela ikhono owake wayizwa ivoice yami ngoba yimo okhuluma kakhulu kuleya group leya ngibatshela nje bafana kanje bengibonise lapho ngalingile bona bethi hayi bokulana la kukanje so ngiyacela njengoba nizothatha nje ngicela ningangixabanisi nabantu leli qembu ngicela ningangixabanisi nabantu ngicela nisebenzele abantu sifuna abantu abamise ukusebenzela abantu njengoba ngimthethe ama-security akilo leli qembu o-driver bakilo leli qembu abana-35 bakilo leli qembu ama-graduate akilo leli qembu domestic worker akilo leli qembu omama labaphucwa ama-metro mhlana amalanga ikudla ey'tradini engathi bangasela kodwa uma uyedrobheni ama-domestic worker emakhishini bakilo truck driver angazi ngabala ngithini niyabazi uma nje kula e-South Africa wazi ukuthi awunayo ivoice ngiyacela ngikhohlwa ukukhuluma le kaSisibongo uSisibongo belapha ube-ANC yokuqina uSisibongo mhlawumbe bamazi abaningi ukuthi manje sebezombona iplate beli-1,005 iplate lakhona lapha kuma-VIP bezikhumama zakhona abanye badliswa lokudla okuswabhu lapha phansi uthi wasedecide ukuthi no hayi uyabona le nto lezwayo labantu ayikhona wadecide wathi ngiyaphuma manje ngiyaphuma nayo le nto yakho uthi uphume lapho bese kukhona omunye ngoba manje bese kufanele ephinde eqhubeke wathi omunye hayi lalela phela wokuza sizoxoxa lapha endlini yeke into yabantu besifazane ayifunekuleyo iyona esilimazayo wokuza sizoxoxa lapha endlini kanti uyazi ukuthi i-ANC phela makufanele kunikeze amathenda yenze njani iyabasebenzisa abantu besifazane ukuthi hayi awuthi sithi lapha endlini bese sikunikeza imali wathi uSisibongo no angenzi-ke leyo ngixosheni okungcono bathi hayi ngeke usathola lutho hamba wathi bye-bye wayechitheka uyabona ngomuntu wesifazane funa ukwazi ukuyithengela wena yazi uma udla imali ethi wena uyakhulupana nasemzimbeni uzudedela igazi uma uzuthi uhambe emoli ufike udle yonke into ngoba uyazi ukuthi imali yakho isebenzela abi yimali eqhamuke ngendlela engalungile ngicela sisukumeni sebusezandleni zenu izwe selithathile already mina nginobufakazi obuningi ukuthi selithathile kodwa ngizokukhipha nje maduzane hayi cha mina uyabona manje noma ngathiwa bayibhlokha namhlanje i-akhawunti yami sasa ngizovula enye entsha iyobe ina-500 and something yabantu bengilandela so uthini manje angizwanga lutho ukuthi uthini uyababona ngibaboni nabantu be-MP bakhona lana mina ngibona abantu kodwa kusho basazogqoka i-vanite umphakathi engizowuxoxela ngithi i-ANC siyayikhipha kodwa-ke ngizo-announce iqembu esizolilandela ngane zakwethu ake ngehle ngingabi mude ngibe ngangami kodwa nje okuyiyona nto kade ibalulekile ukuthi ngiveze iqembu ngoba o-driver bangilindele namhlanje ukuthi ngi-announce iqembu ngocela nje ukuthi uma sengili-announce ngicela ningangivezi ngehle lodwa ningiveze ngiphelele impela khona ezongishekula mase ngimemezela leli qembu angifune kusheshe belifuna funa ningishaye ngithi nje khona yonke into yami izoba right ngicela nje kulibonga ithuba bese ngithi ngicela sisukumeni mina ngicela ukuthi ningisebenzise
ngicela niyisebenzise hayi ukusukuma lokho elisukuma umkhulu umsuthu uma ngithi asisukumele ukuthi akangani hayi ngiyaxolisa mkhulu ngiyaxolisa engikusho ukusukuma ilokho ukuthi sisukumeni sishonele kubantu uyabona wherever la ngihamba khona uzofica abantu bemini vula amehlo bakhona wena ungahambi ukuthi uzobathola vula amehlo uzobabona bakhona mina nje taxi driver bonke ngibaphethe ngizoqhamuka nabo ngizakini ngizongena nabo bonke ama-security ngizongena nawo wonke kuzoba abana 35 abasabazi uku-aplya manje so ngiyacela ngani nakwethu ngicela siphume endlini ndabeni bese sihambani siye endaweni ethile ngizocela ukuhlala phansi kodwa-ke njengamanje ngihlala phansi safuna nje sithi ukuthi singumuze emva kwalokho-ke ngobe sengimukela into yami phela ngizwile kuthiwa ngiphathele into yami lana ngoba leli ibhanti ngilisela ukulikhipha namhlanje ngigqoke siyaskipha lesiya ngokusemthethweni amavidiyo ngiwabeke kuma-draft manje engiwenzile ngaleli yaqembu ngiwabekile ma ngiceda nje la ngiyafaka bengiwenza amanye no-driver senza ingoma sikhuluma senzani kodwa manje ukuthi anga-announce ngibambekile ngathi kuma-draft ngingaphunyula ngiyabonga kakhulu ngazi ukuthi ngiyabonga kakhulu baba Okay, siyabonga. Ngiyabona ukuthi zonke inhlangano zepolitiki zikhona zirepresented namhlanje ngoba wonke umuntu ufuna ukubona ukuthi kuzokhethwa abantu. Ngiyabona zonke zikhona kodwa mhlawumbe emehlanga wasabona. Hayi ngikhohlwa ukubatshela ukuthi awutheke ngithi ngaqunqa. Basekhona lapho bakhona. Yabekwazi. Khona lo request awona ngazi. Meka request amakuba nje. Wengane zakwethu bakhona bonke abamaqembu la. So kufanele nazi ukuthi kuzofana njengoba kwa-announce i-World Cup. Ukuthi this goes to ngiyabona ukuthi ke mhlawumbe ngiyabona ukuthi usehlisa nje uGodole ngoba sekefuthumele kakhulu sekakhulume kakhulu seziningi izinto ayithintile ehlupha umuntu omlisholo noma ehlupha umuntu onsundu wonke umuntu ofuna ukukhululeka kulobo buqili uma ngabe leli qembu bazoli-announce namhlanje lizokhulula abantu kulobo buqili abubalile ongeke ukulandela lona okusho ukuthi ufuna ukuhlala ebuqilini lokho ngifuna ukukusho mhlawumbe ngamafuphi ngoba ngiyazi abafundisi basheshe ngithi bashumayela bese bafuna ukuvala inkonzo masinyane ngiyacabanga ukuthi asibisele kuwe uvela udalule ngoba ngisho nabalaphi bendabuko bakhona nje bakhona kule ndawo ngiyababona uma ngithi ngiyabheka hayi bangivele ngilidedele nakho angivele ngilidedele angazi noma kufanele ngibalokhuze kufanele senzeni ngendlela ehlelekile ukuthi manje leli qembu sesizokwenza njalo khumule ngigqoke kusemthethweni hayi ngicabanga ukuthi izomela usuke lapho uze ngapho azele khona okay ngizoqala nje before ngil-announce ngibeke ngoba yonke into mayenzeka inesizathu ayikho into eyenzeka ingenaso isizathu ukufinyelela esinqumweni sokuthi leli qembu siyalilandela siyangena kilo singo taxi driver simboni yamatekisi ngizokubeka kube sobala lokho ngoba bakhona abangivimba ukuthi ngingathi imboni yamatekisi ngingabe ngathi ngiyesaba ukusho lokho ngoba bathi angikhulumele mina bathi ngingathi imboni yamatekisi laba bakwaSantaco bathi ngingathi imboni yamatekisi angikhuluma ngendlela angisebenzi-ke leyo nto yithi esisebenzayo bengangikaleli ukuthi ngikhulume ngigcine phi angikalelwa mina ukuthi ngikhulume ngigcine phi ngidwebele umugqa angidwetshelwa nje umugqa mhlambe babona ngoba ngikhuluma la ko-TikTok becabanga ukuthi ngisinoko angisona isinoko
nami ngiyindoda ukuthi ngoba nje ke phela ufuna ngizehlise ngoba sifuna ukuthatha lelizwe leli abalithatha belishonise phansi bezozenza engathi bahamba nathi kanti bayizigebengu nabo. Ngani zakwethu into enza ukuthi ke sifinyelele lesinqumo seqembu. Leli qembu silibonile ukuthi number 1 liyamlwela umuntu omnyama. Number 2 udriver lizomlwela liyimisela ukuthi limlwele lize linqamuke izandla udriver. Kanti ke nomholwane hayi uyabona indlela akaphatha ngakhona abantu. Ngizonicela ukuthi ngani zakwethu ngicela nibe nenhliziyo efana neyomholwane liqembu. Umholwane liqembu ukhuluma naye namhlanje ekuphendule ngonyaka ozayo. Hayi ngoba engafuni ukuphendula. Kodwa nje usayihlaziya ukuthi lo muntu lo wathi ngelinye ilanga abangazi khona bezosheshe becacelwe wathi ngelinye ilanga aningitshele yini into ekuphatha kabi umuntu uma ebiza ngenja. Unomlomo ocijile wena unomsila anayi umsila. Ngani zakwethu iqembu kwesihamba nayo namhlanje singodriver singabantu abahluphekile eSouth Africa. Angazi uma ngilisho ngomlomo noma ngilifeze noma ngenze njani. Awuthi ngithathe lesipho. Awuthi ngithathe nale phela. Okay. Iqembu esihamba nalo namhlanje. Iqembu esihamba nalo namhlanje. Awume ngesuku. Ngase ngijuluka kangaka into enjani. Iqembu esihamba nalo namhlanje engane zakwethu sonke singama South African. Sonke singo taxi driver, sonke singama security, sonke si age of 35, sonke so truck driver. Sibaningi ungathi mangingabalanga mhlambe ngikushiye ngamabomu. Iqembu esihamba nalo namhlanje iMK. Iqembu esihamba nalo awuthandi. Iqembu esihamba nalo iMK namhlanje singo taxi driver. Sengilikhiphile ukusuka manje kuya phambili sezizokhala waya. Angeke ayikho manje into okufanele ilokuza. Oh. Asikanye. Hayi bangabi ngoba beluzile. Lalela. Nanti iqembu esihamba nalo namhlanje. Ngilo leli. Sihamba nalo iqembu namhlanje. Mhlamba abalibona kahle awuthi ngigqoka iskipa. Sikwamukele emkhondweni wesizwe. Kodwa. Nathi umshini wami. Leqembu kunabo abantu abahlabelelayo. Mshini wami, mshini wami. Awethu mshini wami, mshini wami. Awethu mshini wami. Awethu mshini wami. Awethu mshini wami, mshini wami. Mshini wami, mshini wami. Awethu mshini wami. Awethu mshini wami. Awethu mshini wami. Hallelujah.
Zimnandi lezi ngoma ze-MK ngiyayithanda ngisazoyicula impela. Ngozazi yalethu ukubiza nje yodwa enye zigcwele lapha TikTok. Abantu abathawethu aba-understand ukuthi yiba banamandla ukudlula lo uthi amandla. Manje amandla akuphi? Amandla akuphi? Amandla akuphi? Uyakuphi? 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 Usemkhontweni. Okay, siyabonga. Mhlambe ngiyabonga ngibonile ukuthi njengoba wonke amaqembu represented ngiyacabanga ukuthi bakhona ne-leadership from ku-MK mhlawumbe bakhulume amazwi amukelayo andukuba sibuyele kubaholi ngoba into yonke iqala ngomkhuleko iphele ngomkhuleko. Ngibonile lo mkhulu ukhona nabaholi abahlukahlukene from ezinhlakeni ezahlukahlukene sebangihlebelile bangidonsa ngendlebe ukuthi la kwa-MK kune-interfaith. So i-interfaith i-representative yazo zonke izinkolo zikamoya ezikhona. Yazo zonke inkolo zikamoya ezikhona into zikamoya-ke njengoba sazi nomntwana uThezebe ayisokumfundisa mbekuzane nomuntu akaye emhlabathini umfundisa ngeke noma namalini noma ungaphathani kodwa ukwehliso nje ikhehle kudala noma umfundisa nyana othatheka kancane ukubonakalisa ukuthi the importance yezinto zikamoya ikuliphi irela. Ngicela ukuthi sithathe leli thuba sinikeze oyedwa kuma representative. Ngiyabona ukuthi ingoma seyashisa. Ngiyabona ingoma seyashisa. Oyedwa okhulumela iqembu lomkhonto wesizwe naku bathi ukona la ngisotha khona bathi badla inhlanzi enkulu. Badla inhlanzi enkulu kufanele kube nespeech esithize esikhulunywa umdwebi loyo. Hayi siyabonga. Viva mkhonto wesizwe, viva! Viva! Forward with two-third majority, forward! Forward! Forward with two-third majority, forward! Forward! Spirele Ngamalala, spirele! Spirele! Spirele Ngamalala, spirele! Spirele!
amatekisi nabo baba benkolo nonke abemboni amatekisi nosingayi wabugodole isithi masikwamkele kumkhonto wesizwe. Siyabonga siwumkhonto wesizwe ukuthi uyabona ukuthi sinempi enkulu esibhekile yokuthi sikhulule umphakathi wase-South Africa, ukuthi senze sure ukuthi inkululeko le half made ngo-1994 kumele siphelelise. Sithi siyothatha abantu base-South Africa sibayise kwi-total liberation. Wamukelekile-ke kulempi yempi kaMaqembu ukuthi asihlanganeni sonke siyisizwe sinsundu, sithathe umuntu omnyama simfukule ekuhluphekeni, simkhiphe simsekana. Ngakho-ke la siwumkhonto wesizwe-ke siyabambisana nawo wonke umuntu, abemboni amatekisi, amakhosi, yiko bonke. Sithi umhlaba kuyele emakhosini ngoba ubulongo emakhosini. Sithi abemboni zamatekisi sifuna babona bethuthuka baba ibhizinisi elikhulu. Ngakho-ke sithi kumkhonto wesizwe siyanamukela, sebenzani nathi sifukule umuntu omnyama ekugcilazini simbeke ekanani. Siyabonga. Siyabonga leadership, siyabonga mkhokheli, siyabonga commander. Ngizocela ukuba kumkazi okulemboni yamatekisi azoba nezwi angasondela uba kumkazi osembonini yamatekisi okay azoba nezwi. Akubingelele ngiyakuzwa ukuthi nabantu abahlale kusabisa kuphela ematekisini awukumele bona bekuthusa kwabo cha yithi sisematekisini une-right bazothenga ukwenza ematekisini. Akho mntu ofuna kukhombe nomkhonto noma ngani ethi-ke ungavoteli bani sikhona nathi sikhona. Santakho le ukuthi iyakhuluma ngikuwe nami Santakho uma ukhuluma kuboni sikhona nathi lemva kwakho. Thank you. Okay. So cela ke ngoba Bishop Masicala Bishop uhlupha ngokufika late. Okodwa ushilo uBishop reporting. Usaviyo yilokho nalo. Siyabonga Bishop, sicela ungene man of God. Sicela i-order. Or i-MK bangumsindo or yilabo badliwe. All right. Viva Rumo la Sechaba, viva! Viva! Viva Ngamalala, viva! Viva! Amanda! Amanda! Pila President Pila! Viva! Renyako leboga go Godole narba pedi ba go tswa Limpopo le amamogela mo go mkhondo wesizwe. Le nare ba interfaith re eme ka mo go mkhondo wesizwe as interfaith simele laba bezinkolo. So re go amogela, you are welcome go gae ene ka mo ka re a tseba gore ba di taxi ba gona re a tseba le fase la South Africa le ya goa le a tswa diatleng tsa magodu le a tswa go batho ba corruption le a tswa go batho bana ba etsang gore economy ya South Africa se ke ya bereka. Ke re batho kaofela maleme kaofela Bapedi, Basotho ba Moshweshwe, Mazulu, Matebele kaofela le Maswati le Matsonga ba South Africa re votela mkhondo wesizwe. Phambile ngoNgamalala, phambile phambile phatha namalala phatha phatha bana Rumo la Sechaba hlaba. Siyabonga uRabai Kumbi abenezwi zonke izikolo zimelelekile. South Africa is a democratic country. Yes. So cool. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yahai, hallelujah. Siyabonga, siyayimukela inkosi le enesibindi esingaka. Emadumntana bakukhulisa. Akusize. Sithi welcome home. I'm not a politician, I'm a man of God. Hallelujah. Amen. I'm coming to observe all